Asithinde manikiniki naba abalaleli abasishoyo kuleli sonto. Ngaba umede biya ngenkomo abafokazana bebiya ngamahlahla mina bakwankomo isengela emaweni ingasengela esibayeni akuyona yakhona umede kaNdaba umanyelela njengentombi yesokeni uThananda wafinyelela kubalodolozi wemuka nogodokazi wayemfolozi uyiya kwabanani okwaphekwa esendlini kwaze kwephulwa esendlini angaze afe ufudumala mxele thathi mina bakaSotobe kaMpangalayo. Mawufuna ukuvotela wesifazane thumela Round 21. F nge-SMS ku 33252. Madlokovu usenkomo wena wasengweni ngathi nene hey muthi sabelo yabizwe enkonjeni ubezwe abamhlophe uzokhuluma ngomhlabathi wakini kamalandela nina bakomngadi besizwe samanguni kodwa limnyama elihambe libaheli amanqina namaqakala futhi sasengweni esingasho lutho kumuntu nina basemfuni Madlokovu ongengakanani ngoba nasentendeni esandla uyanela nina bakamanukuza kamalandela. Kanti mawufuna ukuvotela wesilisa uthumele Round 21. M ku 33252. Khumbula uma uvota kaningi usibeke ethubeni elingcono lokuwina i-smartphone zindala zombili. #nawe zisho. Ukhozi FM luhamba phambili.